owumfazi. Kodwa nini inkinga seniweak? Anikwazi ukudlala amakhadi uthi uphethe amakhadi ubuyisa isprite ubuyisa imama. Imama iyafihla ngoba iyona eligugu. Eke ningizwe. Uyangizwa Nkonzo? Lina nithi ndlala amakhadi sprite ubuziveza. Awuyivezi phento oyithanda uyayivikela uyayicashisa. Ngoba khona impisi ziyabuka imambani. Bangaka abantu abaposta izinto zabo ku TikTok na Facebook abasathandana namanje. Luthi impisi lokhu ithenje zishaya khona lokho okulethayo. Lalalani izithandwa zami. Asiwudlala umdlalo we-revenge ngemizimba. Alright. Uyabona namhlanje yikho sinamahloni ngemumva lethu. Yikho sinezingane eziningi kodwa engeziba abantu ababodwa ngoba besifuna ubambo. Yes. Sifuna ngengqondo inhliziyo imizimba yethu. Nezinsizwa zinezingane nga8 komama behlukene. Yingoba bencinga nifuna ukujabulisa imizwa kodwa nicinga ngani nangeyingqondo. Yingakho noma sekufika abanithanda uningaboni ngoba nilimele nina nipholanga. Niyangezwani? Lalelani ke sengiyavala mina ngisumfundisi ngumculi mina. Zikhethe wena kulonyaka. Zikhethe. Yazi mina empilweni ngenze njani? Mina ke ngisemncane bafuthi mangizobheka ko35. Kodwa ngadelete abangani ngoba abangani abasizi ngalutho. Anginaye mina umngane. Ngadelete ukuhlala nabantu emqashweni ngoba ngangenza kwisigqila. Ngangithenga ukudla, bephuza utshwala ngingaphuzi, ngirente ngedwa. Ngathi enough is enough. Awuthi ngiqale phansi impilo ngedwa ngibone ukuthi ngeke ningisebenzele. Ngayeka ukukhala mangihethe umuntu. Ngafunda ukudlulela phambili ngempumelelo ngemshayi. Umuntu oke waphila nami namhlanje uthi nqama engibona ngoba ngizibeki. Uzongibona ephepheni, angizomsazweni, angibone kwi-event, athi uthi uyathuna bekhuluma emsebenzini undona ukhipha ihit. Lokhu bemjova nje. Elokhu ethi ethi uyezokuthiwa imoto kaNdoni. Hawundoni usenemqasho. Yini angishongo ukuthi ngizolwa ngophaya, ngabe nguntala ngifane nebhusha kuthiwa ngicela idivorce, ngicela usu, ngicela inhloko, ngicela isiklaphu, kusho kuwe. Nigeria, umZulu, umSuthu, umTswane konke kuwe. Yabo. Shithi indlela yokucabanga ke manje. Awuli ngani? Silongani. Uyayibona lezi ngane ezidayisa ama-weave ama-iPhone nabobhuti abadayisa inhloko. Ngibona abantu abasebenzayo. Umuntu epayslip angimgxeki kodwa akasebenzi. Madoda nifuna emsebenzini zamana enye into yokuphila emadolobheni. Mina ngiyaxaleka ukuthi ninamantombazane enithandana kodwa nje ayizidimdimu. Indoda yakho uyayibiza uthi baba sithando sami unezingane engakethi zu6. Uthi uzondla kanjani asho bese uthi ngicela kube yimina ozokondla ingane. 25 uvuka wena uyofakela ingane imali zendoda yakho. Ubuza ukuthi umama umfayela malini afakela unina bese niyayibhubhudla la. Wena usukhomsile ukuthi ngeke ube umfazi ngoba mayehola ufuna niyode stairs. Uzoba umfazi wakho uphose emjondolo eThekwini naseGoli. Ekhaya lizovuka nini ekhaya? Umama ozalele ingane wayikhulisa udla nini? Kudla wena noma wakho for in. Zinsizwa kanyekeni ukuvuma ukuqhutheka nje nani. Endiniphutha abantu abanamadoda abo nina ngabokubambisa. Bantu basifazana ake niyithande. Labantu abasasifuni, labantu banenhlamba, labantu bayathukana, labantu hey. Ake niyithande bafowethu. Ake niyikhetheni, yazi ngiyanicela. Yazi mina ngisemncane kodwa mina ngihethwa ukuthanda. Cause ngiyikhethile ngihlale phansi nami ngathi ngangizela ukuzokhalela abafana nje. And number 2 bafowethu. La niphuma khona izinto anilungisile. Idalo ibangisana ngani ziyanishazi nonela lona uthando. Uyazi ukuthi wonke umuntu ukhala ngothando. Khona umuntu ongadaleli ukugana. Nina nibhizi niyoguqa inyanga nisekuzoguqa amadolo niyofuna umuthi wokushada. Ukhona lo mshado uyisabelo nikuwena. Hayi angeniyeka nizwe. Hayi nizwe nini? Ngabe siphuma umkikizo nje ngabe manje eyaza nizwe.